Into engiyithandayo abangani bakhe or la alandela nabo leli qhawe alithandayo, ababoni phutha kulokhu akwenzayo, ababoni mistake nencumo. Koda-ke sothini? Right, sibekela wonke umuntu joyina leli khasi or le channel Indlovu Soweto TV. Lapha ngifisa sikhulume nanansi i-live eyenzakalile emalangeni, asiyazi iqalephi, asiyazi yaphi, asiyazi izophelelaphi. Kodwa-ke into engayifunda ku-TikTok nento engiyaziyo, uma umuntu ethanda abantu abahlukene, uMasigcozi nisuke niwudlala yileli yokugcina nixabanise nibanga wona amaqhawe lawa eniwathandayo. And izimpi zikamaskandi abakaze bezi-approve la bantu enibalwelayo, abakaze bezi-approve la bantu ethi niyabadifenda. Sekuyiziphi zenu zokuthi nilwela lento esuke niyilwela. And angazi ubani ocabanga ukuthi yena if ekhuluma uzokhuluma kangcono ukudlula abanye abantu, ulwa kangcono uma eqhathaniswa nabantu abathize mhlawumbe. Uma yena ekhuluma izinto ebhekisa ku-someone ngenxa yokuthi kubanga ukuthi ufeva ini, ulandela bani, kanjani, iy'nkulumo ey'thize, abukho ubungcono kuleyo nto leyo, into engayindawo. Yingakho ngafunda ukuthi mina ku-TikTok umuntu nifike nimkhonze abe i-content creator, akhuphuke bese ngelinye ilanga umuntu eyajika. Baningi abantu othola ukuthi bafike be-humble, bafike be-right, baqala bezwa ukuthandwa abantu, kuba nama-followers, mase beshintsha ulimi, i-language. Into yakhona ku-TikTok leyo, into okumele niyazi leyo niyi-understand-e ukuthi hhayi into ya-TikTok ihamba kanjani. Ngakho konke lokho engizama ukusho ukuthi sehliseni manje indaba yokulwa online kulo TikTok. Kungathiwa igejane kuphi, ayisadlisi leyo nto leyo, ayisachazi ukungena komuntu azothuka omunye. Isikhathi esiningi esinaso singenza izinto ey'ningi ey'-positive esingaya phambili, kodwa kubuya kunale nto le efuna ukuthi sigejane ngaso sonke isikhathi into ayijabulisi. Kumnandi kabi ukubona ama-content creators, ama-influencers or whatever engibabiza ngakho, benza leya content yabo emnandi, ehlekisayo, ebhokanayo, le yokuncokola eya phambili. Koda-ke ukuthi sikufike shayisane kuphi iy'moto, iy'nkomishi, angazi. Kodwa thina akusiphathi kahle, asikuboni njengento e-right cause lento igcina umkhokha, igcina ikhanda isithombe esibi. Ngibona ngathi kwamaskandi thina asikwazi ukuy'phatha, asikwazi ukuy'lawula, asikwazi ukwenza izinto sisodwa. Kuba ngathi thina singama-scavengers, uma kumele into ilungiseke kalula, kumele ifike emandleni ngaso sonke isikhathi. And okubi nje ukubona nje abantu obonayo ukuthi hhayi ubahlonipha bonke, kodwa kube nokuphoswa kwamagama aphosekayo komunye ebhekise komunye. Mina sengi-right lezi zinto, sengi-sharp ukubona lezi zinto ezenzakalayo. Singabantu abamnyama ngelinye ilanga sibuke sibe-united ngamabomu, sibone ukuthi sizodliwa yini, kuzoba nani, bese sibe yimbumba, sibe into eyodwa. Akujabulisi ukubona izinto ezikanjalo ezenzakalayo. Kuningi okwenzakalile ku-TikTok, kuningi. Ezinye izinto ziye zaba physical. Mina angeke ngijabulele ukuthi ngingaba nomuntu ku-TikTok osengakhuluma amagama abuhlungu abhekise kumina. Yini engizobe nginayo or yini ezobe isiyenzakalile, sobe sesibangeni lena engaka engenza ukuthi sifike lapho. Iyo nje into ebuhlungu ngempilo ilokho. Koda-ke along the way abantu bazotholana, bayolungisa abantu kube right. Into nje ebalulekile manje ukuthi emsebenzini esiwenzayo, kula maqhawe esiwalandelayo asiwasaphothe
siqinise kakhulu kulokho. Singenzi izinto esingeke sibe proud ngazo kusasa, singakhulumi amagama kusasa azosihlula esingeke siwamele, esingeke sime phambi kwalawo magama lawo. Ongathi nawe uma usuwabuka sengesinye isikhathi ubone ukuthi aya-disappoint-a kakhulu. Asidifendeni, asibhokane, kodwa yonke into esiyenzayo ibe nenhlonipho, ibe nesizotha. Ngelinye ilanga siyoba yisizwe esikahle, siyobe isizwe esithubekile. Negenge eyolandela iyofunda lukhulu kithi ngaleyo ndlela esiyenzayo. Uma abantu benamandla okukhuluma kuma-public platform, kumele bebheke indlela ulimi lwabo oluba ngakhona lungagcina selulimaza, selimosha nento enhle ekade abantu beyibuka kubona, beyifunda nakubona. Ayingiphathanga kahle inkulumo or ama-highlight ale vidiyo uma ngiwezwa. Sisabuya ey'ntweni ey'ningi kakhulu bafowethu, sisabuya ebuhlungwini, senamanxeba angakapholi kweminye imindeni. Asizameni ukuthi izinto ey'njalo siyi-avoid-e ngoba uma sekwenzeka izinto kusolwa abantu, kusolwa abaculi, kube buhlungu nje, kube isibhicongo ngabe kusazeka ukuthi kahle kwenzakalani. Kanti yithi asiyezi ngendlela okuyi-online. Kodwa into engiyithandayo abangala ama-Japan, akukho oku-wrong azokubona okwenzakalayo, azobe eshaya ihlombe ethi uyabhokha, ubani, hhayi uyabamela until kuze kwenzeke into embi eyobe isikhomba abaculi abathize nenjumbane. Okubuhlungu yilokho. Nisale kahle.